Sibongile. Ngimi. Bese ngiqala ukukhathazeka ngawo. Cha mfethu. Ngicela ungazisa mfethu ukuthi ugrand noma kwenzakalani ngawo. Baby. There he is. Made you a smoothie. Thank you. It's a protein smoothie. None. All right? Yeah. Hungry. Getting kabanga. What do you think of a rematch of our Ushaga Marine date? Kwenzo. Yeah? Rematch? Ushaga Marine date? Okay, you get it. So we're screwing ngayo manje. We need to get ready. Angifuna baze bathi balinde thina. Oh, manje. Ukhuluma ngani? You didn't know. Uma usibizile. Uthe ufuna size manje kuseni. Hayibo. 4? Hayibo angazi uyamazi ukuthi uma always has open reasons. Asamthokeza. Woza. Yeah, sure. Sibongile. Ngiyacela mfethu. Ngicela ngizocela ukuchaza. Yini ufuna ukuchaza wenza? Sufuna lokuqamba amanga manje. Ngizokubuza umbuzo wodwa. Uyashada noma awushade? Yeah, bazongenisa. Okay, ngizobona manje. Kwenzo. Kune surprise engimiphathele yona imandla. Okay. Pablo? Surprise! The Pablo, the wedding planner. Oh my God, what a gorgeous couple you made. This wedding is going to be the talk of the decade. Oh my God, I'm so excited. Yeah. Phela nina know too, ni deserve umshado womhlaba bantabami. Siyabonga kakhulu. Oh, and you most certainly do. And I promise to deliver. However, a wedding is only as successful as its preparations. Oba manje ngizodinga guest list pronto. Yes. Oh, we're on top of it. And it's good. Yeah. Yes. His make us list. I'm very excited. Okay, so start please. I'm very excited. Sibong. Uzalifika lolu soko. Yeah. All right. Put that right then. Hayibo we mama ngobo. Hayibo. Uzongibona yini? Right ma. Right. Hayi sathi ungibambisa. Ngiphuma esitolo. Ma plastic owodwa nje. Hayi soka uye complainer la. Yini buya emsebenzini? Wadonsa ubuso pho ungafuni ukuphuma. Yini kwenze njani? Uyazi kahle bengikade ngicabanga lapha endlini ngithi no ukhuzwa kuzomela kushintshe kule department upgrade. Awuboni kanjalo? Angazi ma mhlambi. Hayi vele phini kwenze njani? Kwenze njani? Uzex noSipho balwile ma. Angikhulumi ke futhi ngokuphikisana kwamazwi balwile babambana ngezandla. Babambene ngezandla. Hayi ke phela amadoda bezwana amandla. Yini khona olimeleni? Cha ma ngiyasaba ukuthi ngokuhamba isikhathi bazolimazana kwangempela angifuni leyo nto mina. Vele phi yini ungahlali phansi nozakhele? Umbonisa ukuthi mana hayi. Yima ngilalele. Umbonisa ukuthi uSipho umfanyana nawesikole lona man angayikhathazi ngaye. Akayona inkinga. Uyamazi kahle uZex. Uvela afaka amahanisi nje angezwa mshini angezwa lutho. Akezwe. Hayi ke tshela uSipho ukuthi afake igiya eliyemuva. Kodwa ngempela ke ngaphandle kokuthini mina ngiyasaba. Angifuni umuntu mina ozolimala la ikakhulukazi ngenxa yami.
uSipho futhi akayideserve lento. Hey, asithembe ukuthi akukho kuzokwenzeka ukufana nalokho. Uphi umnqapha? Angazi ma asambeni ngiyasha futhi. Hey, ende liphumile namhlanje.